Mina nani siyafana. Sinento efanayo. Yebo. Anikwazi ukuxoxa ama-Indian, anikwazi ukuxoxa ama-China, anikwazi ukuxoxa umuntu. Ngixoxa umuntu omnyama sifana nawo sonke. Yini lento? Which means lento ayikho right. Yeah. But siyavuma. Can't do nothing. You can't do nothing, can't do anything. Yeah. Asibonge uNkulunkulu ukuthi inhlaba wonke sizobuya sibonane ezulweni. So bafuna eMalawi ninayo plan mhlawumbe ukuthi ngizofuna iphile kanjani uku-uplifta umnotho i-economy yaseMalawi. Ninayo plan ukuthi manifike eMalawi nizofike nenze ini like uplifta i-economy yakhona. Okay. Ngine plan. Kodwa iplan yakhona bengishotela. Lokho shotela kwami bengithi maybe ngihlanganise, maybe lento into ngiyifundayo kube right. Kodwa kumanje mase simo mase sinje nothing le plan lengiyiqalile which means ngizaqala phansi futhi again ukuthi ngizahlanganisa kanjani ukuthi ngibe right. Yebo. Yebo. So akusho ukuthi siyajabula, akekho umuntu ojabulayo. So omunye kade ekhuluma nge-fishing ne-farming, so izinto izona zinto enzenzayo lapha eMalawi. Hayi lento kishilo mfethu ukuthi lento asifane sonke umuntu nomuntu una into uyazi yabona leyo nto ngeke uthi lokusho wena nami ngibe ngikwenza lokho afani wena uzobokwenza kwakho plan yakho nami ngizobokwenza kwami yabona leyo nto kodwa sihlanganisa lana ake nje sifike lapho siqhubeke khona kodwa njengamanje musibona lana ayikho ukuthi sizowenza nama plan lawo futhi amohlakela ama plan ngoba nithi sihambe enisikhathi ubhekeke nje isikhathi usinike ngaso inyanga iyodwa yabo lento even wena mokuhlala indawo erent yabo indawo ehlala ugasha inje umuntu mofuna ukuthi umuntu akuqoshe into ngiyazi mina emthetho uyamnika umuntu 3 months yabona lento u3 months umuntu aphande athathe transport azambe manje umuntu umnika 1 month azophanda kanjani leto plan lento niyenze kanjani ayiko nazowenza lapho manje sivuma umthetho wabo ukuthi azivumeke ngoba ukuthi singavumi manje kulwa akusisi umsebenzi wakho akunikeza 1 week ukuthi uyenze kancane nje kuba right wena mina kunangivume nawe kaloko basho ukuthi 1 month uhambe ekhaya kwaloko ekhaya khona inkinga kodwa mama ushonile irandi bafuna imali nawe ke ufuna mazihamba ube something ezoba kunjani umuntu awunalutho kodwa basho 1 month wabe ufanele uhambe already unankinga ekhaya uzokwenza njani Phansi sabamba umthetho igama lami nguMakhosikoza bengisathi hayi ake ngithule nje ngibukele izinto zenzeka kodwa ngiyabona ukuthi cha akusona isikhathi sokuthula lesi sona isikhathi sokuthi akukhulunywe angiqale nje ngibonge uMangobese Zuma ngibonge uNgizwe Mchunu ngibonge nobaba uPhakela Mthakathi ngokuthi nisukume nizame ukuhlanza izwe lethu lempi ngeyezakhamisi lempi yimpi yokukhuculula izwe lethu lonakele kakhulu abanye bethu sakhuluma singamalungu eParliament kwaze koma amaphapho aze afuza ubhuqo sikhuluma yona lento ukuthi cha kungani nifune ukuphula imithetho nibe niyizishaya mthetho uba kanjani ishaya mthetho esiphula umthetho lento yokuthi kuthiwa kuvunwe abantu abalapha eMzansi Afrika ngokungemthetho kuphula umthetho lokho kanti futhi laba abakhuluma kakhulu abasitshela ngoBerlin Conference abasitshela ngecolonialism abasitshela ngazo zonke lezi zinto eziyiqiniso ukuthi iAfrika yacakazwa kodwa banganitsheli kona okokuthi lamazwe angu52 angamashumi amahlanu nambili 52
aqoka ukuthi aba ngamazwe azimele gelekeqe angama-sovereign states anemithetho sisekelo yawo, anabantu bezempi babo, anamaphoyisa abo, anabezomthetho bawo, anohulumeni bawo. Wonke lamazwe lawo akhetha. Nathi njengoba sakhetha ngo-1996 ngenkathi sivota ngomhla ka-27 April 1994 kwangavoti i-Afrika yonke. Kuyamangaza-ke ukuthi uDr. Nkosazana Dlamini Zuma manje mayesezositshela ngeBerlin Conference wayengasho ngani ukuthi akusuke yonke i-Afrika izovotela uhulumeni wase-South Africa. Kwakungani kufanele kuvote thina abantu bala eMzansi. Angikwazi ukuvota eKenya. I can't do as I wish eAngola. I can't do as I wish in Namibia because that country is a sovereign state. It has its own laws. Uma ngikulela lizwe kumele ngihambisane ngibe lapho ngokusemthethweni. ISouth Africa ke ayikwazi ukuthwala inkinga ezidalwe ohulumeni abathi mabengena embusweni bakhetha ukuthi basebenzise izimali ekufanele ngabe zithuthukisa abantu babo, basebezenza bona banotha. Lento esilwayo la eSouth Africa, thina sihambile la eSouth Africa, sikhona siyabhalansa, siyalwa. Naba bantu ke base-Afrika bamusa ukuzocasha la. Ngifuna ukukhuluma nangalama academics agcwele ema-universities. Mina I hold a doctoral degree, by the way. Mina ngiphasanga ngencikinciki. I hold a doctoral degree. I'm a total quality management specialist. So, mangikhuluma nani, angikhulumi ngento engingayazi. Mina akekho umuntu ongazi la eSouth Africa ukuthi I'm one of the top experts local government. Kodwa namhlanje uhulumeni wala eSouth Africa angeke mina ngiqashe ngoba ngilwa nenkohlakalo, uqasha amaZimbabweans. Onjani uhulumeni olwa nabantu bawo? And enye into ekufanele siyibheke, njengoba belwa kangaka nje, angithi senibavotele out o-EFF nabavotela out navotela out ANC ne-EFF iyancipha. Vele ke yayingakazi zifike la ikuthi khona ingaba uhulumeni. Engane bafuna ukun-unhighlighter, bafuna ukunisusa njengama-South Africans ukuze labantu bathathe izwe. Njengamanje ke akuwona nje umzabalazo olula lo. Umzabalazo okuzothathwa kwezwe lethu. Kuthathwa abantu bako-Bangladesh. Unkosazana Dlamini Zuma uyakhuluma nje, ukhuluma ngama-Bangladesh, ukhuluma ngama-Pakistan, agcwele emalokishini, aphoyizini ingane zethu bayayibulala. Bakhulumani onkosazana Dlamini Zuma? Omalema bakhulumani? Bakhulumani abantu bethu bengasebenzi kuthiwa baphile ngo-350, imisebenzi ihambe iyoholela abanye abantu bakwamanye amazwe? Cha, ama-South Africans bakwethu u-30 years sikwazile saphilisana nabo. Ababuyele emakhaya, bayolungisa emakhaya. Abayolungisa emakhaya khona sothi mase silungisile sonke sesihlangana sesiwumndeni wase-Afrika sesiyakwazi ukukhuluma kahle. Njengamanje ngeke size sithathe inkucunkucu edalwe ohulumeni babo aba-corrupt. Abahambe bayolo nohulumeni babo, nathi siyalwa la, siyashawa. Njoba ubezwa nje ekhuluma kanje uhulumeni wethu sidayisa, siyalwa. Naba bahambe bayolwa nohulumeni babo. Futhi mina ngiyafuna ukuthi ake niqinise kakhulu kulama Bangladesh nalama Pakistan ngoba bona ke there is nothing common esisherishayo nabo. Siyaxhashazwa nje straight. Kungena ama-drugs la eSouth Africa, kubhonjwa ulwetsi, kuthulwe nje cwaka, kuthiwa sithule. Ngeke sithule bakwethu. Elethu lelizwe siyolifela.